Isizathu sokuba ngibize ukhuba eze lapha ngaphambi kwethu ingoba uzomemezela umnikelo okhishwa abaculi bakaMaskandi bewubhekise emakhaya noma kwaDlamini nakamchunu. Kodwa uzokuchaza okuningi. Ngizocela ukuthi ningiphe ithuba ngifunde wonke amagama abhalwe phansi abaculi abanikelile. Ukhuba uzokhuluma esesiphi number ephinde futhi address nokunye akadinga uku-address. Ngizocela ukuthi sehlise umsindo ngisafunda lamagama. Yes. Anathunga yodwa. Okay. Ngicela ukufunda mina. Okay. Lona ke umnikelo wamaciko isikhumbuzo senkosi yamagcokama. Sinogadla Nxumalo, sibe nosichizi Sibiya, sibe nongena Thwala eMnambithi, sibe nojikelele Khumalo, sibe nosikhanga Khanyile, uGovuzile Khumalo, umfokashezi uGandaganda, uThandeka Radebe, uMayogathi, ama-Yellow Bone, uShenge, uSpikili, umjikelo, uNkeshemba, uNyoni Emhlophe Ekujali, uSongqongqo, uSomkhathi, uMayonnaise, uQondanisa, uMaganga, uThishela, umfokaMsezane, umjolisi, uNavigator, ubhuti wekhasethi uMpetuleni, uyenziwe Ndimande, u-Ali Mgube, uFeza wakalanga, uMajimiza eMabhozeni Records, uThulubuke Khoza, umzukulu, uJaiva, uFalabo, uMbuzeni, uMalahle, iPhakade Lihle, uSmiramira, uSminofu, uQuality, uJumbo, uSkhinkili, uBingelela, uNgiga, uSikweletu, amawele amahle, uPholo Makhoba, iThole leNdidane, uMnyovu Ngubane, uLimithi Nala, uNhloso Khwela, uMthandeni Manqele, uThisha wamagcokama, uSondonzima wesizwe, uNjoko, amajongosi, uKing Nuba, uKhathaza, uThobani Mema oyimanager kaGatsheni, uGoloko Mazibuko, isixhumane sasophongolo, uLungelo Hlongwane, uXamxakekile umfokaDlamini Babanango, uXolani Mcineka, uSikhenqe Biyela, uThando Luniphungula, uSomntwana ojikelele G, iPhathas, isitha sama-X, umzukulu kaShafuza, uModelikazi, uSimomoza, uNjabulo Langa, uBrighton Shandu, uManyuswa eBhamshela, uMC Neli Jokazi, uG Jelasi, uSkofi, uMshini Wemali, uJomba, uDr Zikode, uMzokhanyayo, umnikezwa Ngubane, ingonyama yehlathi, umphikeleli, iShayina, uBahubhe, uMaqatha wakwaDlamini, uMcebo, uMlabalaba, uCela Umusa wakaZuma, umdlali kaBasket, uJJ Mbuthuma, uMgojeli, uMxhashazwa, uCevuzile Mchunu, uMdumazi, iBhove Elincane, uDumo Lwabasha, uBoneni uMagubane, uThandazani, uDJ Zayizo, uGamelihle Nzuza, Imfezi Emnyama, uSkhumba STS, uGqizile, Ifalethu, uMthokozi Zuma okuyimanager kaKhuzani, uNdoni noSaliwa, uJikijiki, uDulasi, uMtolo uKhahlamba Festival, uBryce Mabuza waseBryce Sound Hub Studio, uMashelela, uMashansi Mjiyakho, uMkhathazi, uDisaster, uMthobansimbi, uDSD, Indumezulu Festival, uLihle Xhakaza, uKhulekani Shongwe,
ukhalamfazi, ukudlanizwane, uqoqa, ofisha abakhulu, bantu kabalingani Bhengu, ukwazi Nsele, uGatsheni, umzukulu kaNyathela, uqola Ndiya, unqola yendiya, uDouble Voice M, uThubhobho, isinemuva la kaMkhwanazi, amawele kaMatshawe, Nongoloza, uhulumeni wamabhinqa, uSolwazi, uSomnandilanga, umkhulu u3 second, izihlabani, Shwi noMtekhala, umkhize wamadrum, umlungisi mabaso we-IFP, amatshitshi amhlophe, uNdisi Thole Mnambithi, uStability, uSizwe unjiniya wase-GMD Studio, uSomqwayizi, umuntu yenziwa, uMC Kiss Before, uKhabula, uKhuzani Mpungose, uDr Bone, uHawu Wozalo, uNhlaka Ngcobo, uMC Smindlo Wodumo, uzamo kwakhe Chris Hlongwane, umphathi wohlelo, uLocation PK, uBheki Honga, uNyathi Foundation, iqhathanzipho loMaskandi, uNtencane Zondi, uSgwebo Sentambo, uMabhulukwe, Saboshwa Zulu eShowe, impilo yobugcokwa amachongo, uShunwa Semzini, uMahostela, uKing Masolution, uBig Zulu, uLuve Dubazane, uDr Buselaphi, uhlabe yakhe enkandla, uNgelo V, uNjabulo Vilakazi, uMntanami, uMgqilazi Mtolo, inkosi yesizwe, uKing Bullet, uSwidi, Emandleni Records. Sebe bonke abaculi bawu-179 abacontributile kwinkosi yamagcokama. Ngishiye umculi wokugcina obengekho lapha elistini, kodwa ngaphambi kuba ngilibize igama lakhe, ngingathanda ukuthi ngikuveze ukuthi akubanga abaculi bakaMaskandi kuphela ababe ingxenye yokucontributor. Asicontribute-ke ngenxa zokuthi umndeni uyahluleka ukuzenzela, usiko olusha nje silwenzayo lana emabhinqeni. Lolu siko luhle futhi usiko olukwaziyo ukuthi umndeni uthi noma ukhala ungakhali inyembezi ezimbili bebe bekhathazekile. Asikwenzanga lokho ngoba nakho bethi bayahluleka abakaDlamini. Umculi engambizanga uMenzi wakaMabizela. Babili kahle kahle ngenxa zelist. Ilist yethu ilokhu iupdateka Khuba. Ilist ebengiyiphethe nansi yokuqala, uKhuba wafika neyesibili, sekuneyesithathu lokhu izilist lapha kumina. Inkulumo yami bithi ke akubanga abaculi kuphela bakaMaskandi abenze lo msebenzi omuhle kangaka, siqale singoMaskandi, nami ngibiza ngoMaskandi. Kodwa igroup bekuwabaculi bakaMaskandi kuphela, kodwa igroup ngibe sengimangala mangiqala ngibona kungena onjiniya, kungena ama-actor, kungena lonke uhlobo lomuntu, kungena begospel, kugcine kuyinto yethu sonke kwangaba ngoMaskandi kuphela. Ngicela sishaye ihlombe kuleyo ndawo. Umculi wokugcina engambizanga uMafikizolo. Ngizotetela uKhuba ke kube uye osho isamba semali nokuthi sweleko. Siyabonga. Sanibonani. Cha, imina ngicela uDJ ukuthi angidlalele ngoma. Ngoba ngisho isicebo yazi ukuthi bengiyithanda kakhulu le ngoma le. Wazi wathi hayi ngoba uyayithanda le ngoma kumele udlule ku music video ayi uthi nje shwi
engibhalela ku WhatsApp. Ngicela ukubingelela Mhlonishwa MEC waka Arts and Culture umnomzane uKhawula siyathobeka baba ukuthi ube kanye nathi. Sengunotice ikhawe eningi. Uhla usilahli njalo lapha kukuhle kukubi awuphuthwa lutho. Kukhulu lokho siyakunotice kakhulu. Mawukhala ngebhizi usukukhala ngayo kwabanye kodwa uza kuthina akaze ukhala ngebhizi uza kuthina. Ngibingelela amaciko akhona, ngibingelele amavulandlela, ngibingelele amafowethu abagidayo kuthiwa bayibetha amagidangoma. Sithi ama-dancer ngoba balithande lelo gama kwesisikhathi. Bese ngibingelela nina nonke njengoba nigcwele nithe phama ukube kuthiwa bengengani ngabe lo mcimbi wenziwa namhlanje awubanga impumelelo. Kodwa ngeke sikwazi ukushaya ihlombe ngoba isimo esihlangene ngaso asikuvumi lokho. Kufishane ngizokwenza la ukuthi ngizomemezela isamba ekuthe abaculi bahlanganisa namanje sisahlanganiswa. Ngifisa ukusho lokho namanje kusahlanganiswa. Kodwa before ngikwenze lokho ngizocela ukukhalisana kakhulu nomndeni wakwaMchunu, ngikhalisana kakhulu nomndeni wakwaDlamini. Okusehlele besingakulindele, akekho futhi obengathi ubehlelile ukuthi namhlanje siyohlangana kanje, sihlangana ngeNkosi yamaGcokama. Kubhlungu, akwamukeleki. Ukuphumula ukuthola kuphela mawulele, mawuvuka ekseni uqhubeka kulobo buhlungu olale ubuzwa. Ngithi asiphephisana leli sonke ngoba silimele sonke. Usicebi ngizothi nje kafushane ngichaza ukuthi ngimaze nini kanjani. Usicebi ngimaze ngale ndoda yakwaNdlovu uThuthani ngoba ubembiza ngomshana wakhe. Uyena ubemrecorda, uyena ubephethe izinto zakhe zonke. Into ke indlela esiphila ngayo noThuthani, into mayikholelwa kuyona nami vele ngisondele kuyona. Ngenhlanhla ke uSicebi ube netalente elisimanga. Wathi mayimethula esho ukuthi kunomfana wakubo okanje kwaba ukuxhumana kwamjalo noSicebi kusukela ngalezo khathi. Sahamba ngaze ngababiza kuthiwa basezwani noDuma kahle, ngaze ngababiza endlini ePitoli bobabili. Ngathi abazongivakashela lo nomunye angangamtshela ukuthi kuza lo nomunye. Kodwa wathi mabefika akaze kube bikho inkinga, kwahlalwa kwamnandi kwaze kwahlukana ebusuku. So ngifisa ukusho ukuthi silimele kakhulu Gatsheni. Ithema ifika intwana yakho emculweni. Kunama interview anokwenwanako bewenza. Waye ukusho ukuthi abaningi babengafuna sebesigama leNkosi yamaGcokama. Bemthuka abanye abalandeli kuthiwa mfana wami ngeke uze uyendawo nalele gama olisebenzisayo. Kodwa waphikelela akaze azalishintshe, namhlanje uze wahamba eNkosi yamaGcokama. Bengithi umdumazo uzoba khona ngoba ungimazi kwami uSicebi ngimazi ngale ngoma ababeyicula ethi le babeshaba bobabili uSicebi esemncane. Bengithi uzoba khona ngamazi nje beshaba bobabili. Ithini nangeyisho? Oh, ithi nginecala weNkosi yamaGcokama necala kuthiwa icala lakho ingoma. Nayazi leyo ngoma? Okay. Ngingomunye owathinta uGatsheni. Ngithi hayi sengizwe ngathi uSicebi usecula na wonke umuntu. Engathi usefeature wonke umuntu. Gatsheni Vimba ngingomunye waba nomona ngoba ngangibona italente nalo ngithi hayi ngeke bazomqeda ushukela lo muntu. Kanti angazi ukuthi uSicebi inkinga yakhe ubengakwazi ukunqaba. Ubecula na wonke umuntu noma ngathiwa yivukane elifika manje ubumuza uSicebi ecula lapha kanamsebenzi. Ukuthi studio isound right oyinjani ubengakwazi ukunqaba. Kanti asazi ukuthi vele isikhathi sakhe besizoba sifishane. Amashow akhe awenzile mahle kakhulu besingazi ukuthi uwenza ngenhloso yokuthi mhlambe khona bemtshela ukuthi lo muntu uyavalelisa. Eyokugcina nje yenze Canvas City was angazi ngathini.
njoba nibona lo mcimbi wenzekile namhlanje. Izolo besiye khona kwaSicebi siyobheka indawo la azofihlelwa khona. Ngafonela uTizozo, ngifisa ukusho lokho. uTizozo nanga ngathi mfowethu sibambe kulukhuni sibambe ngapha nangapha. Ngicela ulekelele wagijima size sahlukana ngo12 ebusuku efonini kuze lo mcimbi wenzeke namabhena nje aqeda ukufika nje manje angene kanye nabantu. Ngicela sibonge kakhulu mfowethu awusebenzisanga ukuthi ngoba uyena uMaskandi kodwa uze ngeumbrella yale yabhena elapha ebizwa angifune ukuyiluma yini isifsa ngizeyiluma kakhulu. Ngomsombuluko ngesonto ngiye ngaxhumana noSomnandi ukuthi ngafonela uSomnandi wathi Khuba ngiye ngithinte wena makunje esibonisana ukuthi senze njani. Ngathi mina asivuleni igroup si-ede wonke amaciko sacela uGezana ukuthi akasi-edele bonke abaciko ngoba iwona awaziyo badesigner kuyena. Amaciko angena amanye sasiwafaka eshayo left egroupini. Ngiyakusho lokho ngamabongo khona ngekho egroupini ayishayo left. Hayi baningi nje abashayo left akuyedwa. Abanye babenikela beshawu left anikela aphume. Abanye befona eceleni iGezane bemgwajisa. Asikho ke lapho. La isikhona sisekuthenini siyabonga kumaciko alulisandla. Amaciko angewona kaMaskandi zinhlangano ezikhona njengoNyathi Foundation abaholi abanye abakhona abakwazile ukuthi bephose sivivaneni ebebesifonela bona abahleli bemcimbi abanye oproducer abanye abaculi abanye onjiniya abanye neintatheli. Hayi cha angizwanga ngizwile ke kuthiwa khona olunye uhlelo oluhlanganiswayo oluhlanganiswa amagidangoma oluya kwaMchunu nabo bayanikela bayakwenza lokho. Ngifisa ukusho lokho noma ngingazi ukuthi ngikusho ngaphezulu kwasiphi isisekelo kodwa ngithi khona into ethi angikusho ukuthi uma besimthanda ngempela uSicebi siqinisile masithi besimthanda umuzi wakhe awushiya ungaphelile kuyomela uqedelwe. Mina ngiyobona ngomuzi wakhe awushiye engawuqedelile usuqedeliwe ukuthi uSicebi benimthanda ngempela. Ngiyaxolisa ukusho lokho ngikusho MEC anginasisekelo kodwa ngiyasho ukuthi uma besimthanda ngempela siqinisile akukwazi ukuthi songaba yinxiwa umuzi wakhe ewushiye esewakhe sewuqeda. Besilibanga ke leli gama lomnumzana angazi ukuthi waganwa nini yena kodwa ubethi nje umnumzane mangikhuluma athi akushiwo lokho komnumzane angazi ukuthi zawushaya benenza lolu hlelo ngapha eMsingi. Okay do uthi ubabugadla bebeshaqa hayi angekho lapho. Sifisa ukubonga kakhulu kumaciko nabo bonke sengibabalile abathe banikela kulokhu ke kuzoshintsha imali. Sicela ukuthi yonke siqoqayo siqoke inkampani yabangcwabi ezongcwaba uSicebi kanye noGupta. Sathi lo mnikelo esiunikelayo sizohambisa kumngcwabi esimqokile. Sasa simcela ke lo mngcwabi ukuthi uma kukhona igebe liyosala usiyohlangabeza sihlangane phakathi nendawo. Wavuma lo mngcwabi Amathole Funeral. Iwona ke Amathole Funeral esithelo umnikelo esiqoqayo sizohambisa kuwona. Angeke ngimkhulumele kuMEC ngoba ukhona usazokhuluma la uzoyikhulumela yena njengomuntu ophethe uhulumeni ukuthi bona behulumeni bazokwenza kanjani. Kodwa sikusho uSicebi uzongcatshwa njengenkosi.
njengenkosi evele inkosi. Yeah. Umnikelo usaqhubeka usangena okwamanje imali esangenile is 230,000. Isaqhubeka ke isangena okwamanje. Ngiyathobeka ngiyabonga kakhulu ithuba ngingabonga khona ukufa. Sengathi sonke nje basila singaba ingxenye yokuya kwaDlamini. Akubongwa ke ngane zakwethu. Imalusi TV kulethela izindaba ezisematheni, ungakhohlwa ukusilandela kuzo zonke inkundla zokuxhumana.